It's your boy Fanaki Malanga Onke. I'm back again with a reaction video. This is Big Zulu 150 bars. Before you watch this video, please subscribe and like the video if you like it, and comment on the comment section. Let's get started. Okay, before we start this video, according to me, before Bizul in the little cruise, the 150 bars, there was something I show cash power with hip hop feel or something like that. Bizul when a podcast, I think is everything SM music. Yeah, why should to Uzelu cash between what respond? Then what is all shayo 100 bars, but 250 man should come in the 80. So I think they should we see hip hop. But feel by look feel and they feel. Let's get this. This is way. Combination manje ngeke ngibingelele senzo ngithola ngaphakathi nginqinyothi ngalindele ibhekane nenkabi ngeke iphuma ingalimele yithi zo save hip hop isave njani inkabi ngaphakathi lento ngiqeda ukukhuluma ngayo ukuthi wathi uCasper ukuthi hip hop ifile yena uzoyibuyisa vele uyena what uyena save hip hop. Big Zulu referred to him ukuthi uzoyiseva kanjani hip hop now ifele. Wow, what a fact guys. Yo bingelela isaqoqotha umfana uyodlala nowabo ushunwe nkaba usadodoza ngikhula insizwa aboshiwe kuleli zinja sakhonkoti nina nijwayela ipiano la ku hip hop asigokoti wezenkama ufuna ibeef yofika itafu nena nje. I don't know about this line ukuthi this hip hop gang yonke noma ukhuluma ngalaba ama artist awi hip hop base engena lokhoza kwipiano like Casper, like let me say friends of piano. Yeah, but I think it's a whole piano gang ukuthi naturally piano lana skokoti hip hop. You're talking shit. Lalideke uhlale wazi manje ahlule uphuma ingozi siqemile uthi sibonela kuphethe game usudakile family tree sihlahla sensangu yina ngathi usubhemile. Okay yangiqale yo. So we all know that recording label there Casper Nyovens is Family Tree. Big Zulu refer to Family Tree and the sihlahla sensangu, and like it's a weed tree. Sihlahla sensangu. Yeah. Hope ne understand na le ndlela ngibe ngaya noma ngibe kahle. So kahle shuthi ifamily babhema insangu kahle. Yeah. Njobe yashuthi Family Tree sihlahla sensangu kade usubhemile yini. You get what I'm saying? Yo. Kahle they are high. Let me not say they are, because I think they had the much, because they all left the label. nawe ngoba ngathi
uyaspita usesemncane Mufasa ngima uhlukile noSimba akhale makhala la ngima ngekho zokuthinta kule industry sengifamous nguNkulunkulu nangidumisa uxolo mano baba ngisoze ngathuka ifamily kuleli hlathi nguThazane ngisadlala namabhubesi. Okay, the reason why he's saying uxolo mano baba angeke ngithuke ifamily, is saying ukuthi kule district angeke abale amagama abantu basemakubo umndeni nezinto nje esiceleni uzokhuluma about their career. I think ngibonile nani sakhuluma ngezinto ezenzeka kwi hip hop industry so far. Yeah. Ngesabafans abenomqondo amathekela malosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipheni Msuluman with the power sakhuluma nasty C iflog imithotalo umrapper kukhuphuka iBP akekho. I think that was a shout out. That was not a diss to Nasty C. I'm Zulu man with some power. Sakhuluma Nasty C. That's not a diss. Okay, let's jump. Ngangithinta ngangitshela ngositokiti iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja empty hip hop iphethwe inkapso matekisi thini. My God, why are you doing this to Manado? Why? It's the second time, dude. Second time. We're gonna keep on the bars. We're gonna my ATM empty. Now my garage empty. Why, my guy? Wakwenzani Manado? Wakwenzani Manado, dog? Wakwenzani? Why? Why are you doing this to him? Why? Tell us, dog. Tell us. Yo, basically, he's talking about this tattoo. Yeah, MT. What's it? Amakara. Otalo mrapper kukhuphuka iBP akekho ngangithinta ngangitshela ngositokiti iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja Mercedes isentanyeni kodwa amagaraja empty. So basically, he's talking about this tattoo. Yeah, MT Mercedes. And his garage are empty. No car, no Mercedes. It's empty. Wow. Yo. I think that man went the biggest mistake lokubhala le tattoo. Yo. Why bad? Maybe I should get the story why it's about it. But I bana no milanga. Hey, it's too much. MT hip hop iphethwe inkapso matekisi thini clock ngithuthwa iFacebook no-Twitter bathi ngidumile ko-TikTok ngikhuluma kakhulu ngathi nokugqoka ikintop ukhona obhadalela ukushawa ngikhala kamnandi njengoslick talk ubani usitokiti uye wenzani savuka Sorry guys, khona obhadalela ukushawa. So basically, nekhumbula the boxing fights, yeah, Slick Talk and Casper Nyovest. So that like ngokuzo wami kuthiwa kwi-boxing if regardless if you win or lose, you're still gonna get paid. So I think he's referring to that because Slick Talk mina nadwa usumazo on YouTube yabo. So that's why ubhadalela ukushawa because Casper win that match. Yo. Ay, hectic. Umkhondo kimi usesandleni isidudla ngishiya spreading name ngisho amabhasi ngiphuka iBP akekho ngangithinta ngangitshela ngositokiti iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja empty hip hop iphethwe inkapso matekisi thini clock ngithuthwa iFacebook no-Twitter bathi ngidumile ko-TikTok ngikhuluma kakhulu ngathi nokugqoka ikintop ukhona obhadalela ukushawa ngikhala kamnandi njengoslick talk ubani usitokiti uye wenzani savuka seza umkhondo kimi usesandleni isidudla ngishiya spreading name ngidla amabhasi ngidlela umondi ngikulubi nginonela isidudla sinokufana nebhola wouldn't mind ukukukhashela kunzima. Yo,
Yo. So this guy is saying that Ustojiti is big. I mind umkhahlela since he's I'm from inside, but he's heavyweight. Like he's a soccer player. I mind umkhahlela. Like to kick him. This guy is too much. Yo. Get hip hop, dog. Get hip hop. Yo. Fikingaba fana sekuyakhuphuka skipha amahiti every day anofika sontobele mayisizwa ama comment angabe nje ya concentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngicommentate ithuzula kasarap yeka ngikhuluma amanga ngaqala ukurapha bancane nansathi inyama enough indlala ibangulaka kanti ulaka libangindlazi nemali eningi sedupa 3.7 ukubona intaba khuluma Whoa. I knew it, so this guy on the was will get the smoke. Shit. It's him. Imalening. Ingabi de malening. 3.7. Let me just repeat this thing. I don't want to confuse the guys. Ithuzula kasarap yeka ngikhuluma amanga ngaqala ukurapha bancane nansathi inyama enough indlala ibangulaka kanti ulaka libangindlazi nemali eningi sedupa 3.7 ukubona intaba sinemali eningi sedupa 3.7 ukubona intaba. I knew it ukuthi Ndaba City will get the smoke. So basically, since we also on Twitter, if we have Twitter or Facebook, Ndaba City was complaining about the recording label. They had to sign again. I don't know, still sign. I think it's still under the label because why sign? I had 5 album in because I think it's keeping one or two. I don't know what is happening regarding this story, but here, what's your 3.7, and after that, what I understand the label in there, it's 3.7 entertainment, so that's why it's 3.7 about time. Wow, shit. Khuluma lezindaba ngoba ngeke ngumsabaya ngibuza ukhona ogolosayo noma nje ungolombayo ngeke nibhekane nami nonke izingane ekhasayo bathi nifly ngibona impiko ngathi nibaningi niphaphayo phendula irap rank ukhona ufuna ukuthini kasho uCasper noQuesta ntambama ngifuna ichecking usomateke sonema Kashe uCasper noQuesta ntambama ngifuna ichecking. If you remember kahle imali not imali ama-million bekufeatureshe Questa no Casper. You get what I'm saying? This is not I'm ambitious and hungry ngilamba ngidla ama-artist yanzima le ndaba I'm ambitious and hungry ngidla ama-artist. Hi guys, lena ke obvious bare abantu abaphuma lapha bephuma be-right benga complain. The rest, all of them, they're complaining about izinto ezenzeka lapha. More contracts abo each. Yo, I still feel sorry for MT. Yabona laba abanye events, but MT kwadlala ngaye. Laba abanye basenela ama-fame. Kodwa, yo, I'm ambitious and hungry. Ngidla ama-artist. Wow.
I hope Big Zulu ngeke uyenze nayo lento ukhuluma ngayo la kweNkabi Nation. Kungabisele sebekhuluma ngawo laba fethu basayinini. Bibula lamajaha akekho ngangithinta ngeke umthinta umuntu umsaba wakhala umadala wathi la usuna kudlalwa ulambile ufuna ibeef enkaba sinayo idile endlala usuna enkaba uncengi niniqonda ngqo angincengi maningazwanga ukuthi mthina nosondela nje anginhlebe ukwistorment alingixeke indaba esiqhisqinga ngingene 100k performance ngangitshela ngo 25k what will die when you say so you will die when I say so. Oh, performance 100k. Mangitshela ngo25k. Why? Why? Ukwenzeni not 25k Big Zulu? Why? Oh. Oh, Nkosi yami. Oh. It's too much. Maningazwanga ukuthi mthina nosondela nje anginhlebe ukwistorment alingixeke indaba esiqhisqinga ngingene 100k performance ngangitshela ngo 25k what will die when you say so you will die when I say so kufa kwakho kuyatrend ngathi iqala la kaSenzo RIP. Wow. I don't think ukuthi ngizoyirefer kahle yini leto. I think khona ingoma yaCasper ekhuluma yabo lento shopping lethi you die when I say so, you die when I think this song yaCasper esho kanjalo, if I'm not mistaken. Correct me if ukuthi uyayazi leyo ngoma esho kanjalo, but I think yaCasper. So masethi ukufa kwakho kudume njengokaSenzo, yo hey, no Senzo may you say catch a smoke much. Yo, ha, got that for real in reality, like the lecala lele, no lecala edumile lo muntu, la Oscar Pistorius no muntu on your Bible mental. Oh my God, it's too much. So much. King Pro, Rick Macado, angidlali when it's cash time, ngakubheka uthole. Yo guys, I'm back. There was something mina ngiyathenda kancane nje, but I'm back. KO, mina ngingala kathi usunwe Nkabi. I when you say so you will die when I say so kufa kwakho kuyatrend ngathi iqala la kaSenzo RIP King Pro Rick Macado angidlali when it's cash time ngakubheka uthole KO mina ngingala. Yo guys, angidlali when it's come to cash time kufaka KO. Sonke we know ukuthi KO umuntu nje ofinishiwe nje washawa nje wangenza lutho, but at the same time ukhuluma ngeKO noma kwi-cash time. Hey, Nathi usunwe Nkabi nqaka basukela ingadla isikhondla khondla inyakanyaka wena KO uyikhalakhala ngacela ifeature wangishaya agcina uthatha ingane zesikole wawudume ngekharakara wena Stokit. wena KO uyikhalakhala acela ifeature wangishaya kodwa umjida wagcina why ikharakhala ingena apha, why sukuyisa ama throwback yo, but that was the best song for KO. Yeah, masimkhalakhala ngikhanzayo. Yo, should chaza ukuthi nomjida KO has been quiet all along.
wow. It's too much. It's too much. This guy. But I don't agree with him because there's other song like One Time featuring Christian Yonke. Let's go. lana sike ofasizi nalesilungu sakhe singapheli ungasidalela isiphithiphithi omunye ngamdela ifeature wathi ngiyabanda ngidikindiki bheka manje ubanda mpo wazini hit ngetsikitsiki bafana ngigcwele uphapha. Whoa. You see, now, omunye ngamcela ifeature wagcina hit ngetsikitsiki. This is Duncan, dog. Ukhuluma no Duncan ukuthi wagcina hit ngetsikitsiki. Nakhumbula tsikitsiki yo ngempela le yo. Oh my God. I'm 100% sure Duncan will respond to this thing. Will respond. Yo, fuck, man. It's too much. Fucking hell. Uzongiphendula ngibonisa impama ningangitsheni ngesiphukuphuku notha nginasi isikhathi sohlanya akaphilile loyo ekhanda ngasukela inkosi yohlanga ufuna ibhifu kunika inkomo engakashiwe ngathe yentombi yomhlanga manje ngisese under. Oh, othuzomnika inkomo engakadliwa engathi intombi yomhlanga. Shuthi kahle. According to my understanding, uzomnika a girl who is still a virgin. Ohamba umhlanga. Wow, this guy. Ngikabisa kodwa amadlozi kuzomrapha amagolika ngisengamagubhela umgodo aka no KO wadina nithi ngani jozi ngijima ngoba sinibona kwaphela i-comrade marathon okuthi ukufa mangisekhona ikuthi ukumrapha ngibadlalisa phansi sweet dream bakuthi ukufuka underground ngikuthi ubuye iflow imali bakuthi ukufuta ngifana ngamabhasi ngeke kuluthwa niyena uzuma sengiqedile nge-old school manje ngingena kunyo. Hey, sengivala ngamabhazi ngeke kuluthe angena uzuma. Explain le ayidinge uchazwa. Skuli wena uvalelani manje Stallion? Aw. Ngiyekele ngikhulume How this guy. Stallion yahlupha man. Hayi. Valelani Stallion. Ngezwa noCasper ekhuluma isilungu sakhe ethi bekhuluma whatever bekhuluma. Ngase ngithi cha nama ke ngirepe. Ngiyabeka ukurapha nje Casper uthe hip hop dog. Abafowethu Stokiti ngiyabahlonipha uCasper ngiyabahlonipha bonke nje abafowethu ngiyabahlonipha. Ayikho into embi abafowethu ngiyabahlonipha ngomsebenzi asewenzile kodwa mangithi siyakhala akale. Hayi siyabonga kakhulu iyeza ingoma Maduze Big Zulu featuring Nasty C no Patron King iyeza Maduze ziyakhala sekonakele swane. Shonwe kahambi. No Big Zulu. Ungabapolice. Why manje usithi umsebenzi wabo uyabahlonipha uhlonipha? No, but if you this. Iphele lapho nje. Uthi ubani uzawuthanda umsebenzi wakhe uyokhuluma naye eceleni hayi ngomeni. Manje come on Big Zulu.